Kunevideo yeKhehla eyasabalala ey'nkundleni zokuxhumana eminyakeni eyedlule. Le video iKhehla lalishaya esigenge licula ingoma ethi suka phezu kwami ayikho into oyenzayo. Le video ibuyile kwase kuphuma amahlebezi ukuthi le ngoma iculwa yileli Khehla izozwakala esiculwa umunye wabaculi bakaMaskandi abadumile, kodwa igama lakhe belingakaphumi lowo mculi. Njengamanje abalandeli bomculo kaMaskandi bashayisana ngamakhanda bayibuza bayiphendula ukuthi ubani lowo mculi. Wotsuka phezu kwami ayikho into yethu. Wotsuka phezu kwami ayikho into yethu. Wotsuka phezu kwami ayikho into yethu. Wotsuka phezu kwami ayikho into yethu.